Yeah, who's Buddha? Yeah, but I think who's a cold. Yes, so sibonile ukuthi izinto eziningi zenzeka nje la emphakathini. Yes. Not to say ukuthi youth nabantu abadala abaphuza kakhulu ibhiya. Yes. So 100 Spartans still sanibulisa nonke babukele emakhaya makuthi waphakama umuntu omsha uthi waphakama umuntu omusha baphakeme abantu abasha basemalahleni emaplotini nayi tournament idlalile kamnandi ibe yisuccess uhlanganise wonke umuntu omusha against ama drugs against isidakamizwa against icrime sifighter icrime ngezindlela ezihlukahlukene namhlanje ngihamba nomfowethu uGravel orepresent abantu abasha ngihamba nomfowethu uDonald orepresent abantu abasha khona kuphi na emaplotini emalahleni eWheatbank akuthiwa phakama umuntu omusha sikhuluma ngaloko sanibonana bafowethu yekuse Mr Bongs kunjani sawubona Gravel hayi ngiyaphila mfowethu danke bobhuti man nali tournament namhlanje kuthiwa kuhlangene wonke umuntu from ekseni sicela bese niyachaza bafowethu ukuthi kwenzakaleni ukuze wonke umuntu abe la wonke umuntu uhlangane lana abantu abasha abekho emakhoneni abantu abasha abekho ezindaweni ezinjanjani bala egroundini Mr Donald athi sicela ngakuwe kusenjani ngithanda ngibulise bonke abahlali emakhaya tabongs sibonge futhi ne100 Spartan ukusupporta kuyo wonke ama program akhona nje sinokwayenza ukuthi masibabiza bakhona ukuthi basabele nabo bazosincedisa nje as community esazama ukuthuthuka enganalo nekhanselo so tabongs uze kuhlangana i-tournament sibone ukuthi man kunezinto eziningi esezenzakalayo lack of into le bathini employment awukho imisebenzi abafana abaningi bawuthi ya-check abagcwele la esitradini bayaganga abantu bayatshontsha so sithe masibona sithi since kunganakhansela ngapha sathi no athi sihlangane sibantu abasha sibheke ukuthi ngahlangana kanjani nalabantu abadala at least kube khona into ezosikhipha busy singabantu abasha since namathuba omsebenzi so sithe masihlangana yonke into yethu vele from day one siqala i-tournament yethu ibe successful nje esinye isifiso sethu esisifisayo wena Mr Bongs ukuthi ama-tournament ayenzeka ngapha wa-36 safisa sengathi angayenzeka nangale wa-29 njengoba bazoyenzeka wa-29 utholakala ukuthi ngelinye lamalanga siyi-wa-36 sisuka siyangale i-wa-29 isuka ngale iza ngapha but okuningi nje anginako Bongs ngibonga kakhulu nje inhliziyo igezekile ijabulile nje ukubona yonke lento eyenzakala i-success danke bhuti wami nami ngiyafisa as ubongani as i-100 Spartan member ukuthi konke enikwazi ukuphumelela but then asingavaleli umfowethu ubaba uGravel ubhuti wami dala hamba nomzabalazo kudala alwela ukuthi zonke into ezilunga emaplotini akabeke naye ukuthi ujabule kangakanani ukwade kangakanani namhlanje ngale event sawubona mfowethu ngiyaphila mfowethu bengithanda uqala ngibulise bonke abahlali balahlaleni ne100 Spartans okuningi anginako kwese ngakubekile amagama engizowasho ngisuka ngimosha so bengithanda ukuthi sibonga konke nje esikhonile kukwenza ekuhlaleni phela nje yiloko engakusho ukuthi sibonga konke sibonga nawo bonke abantu esihlala nabo ekuhlaleni abakhonile ukuphuma beze la endaweni yethu so okuningi hayi anginawo amagama umfethu ngakusho konke okuningi nje hayi bangimosha danke bhuti wami phakama umuntu omusha phakama umhlali emalahleni izwe lenu leli konke okuhle esikufunako kuzokwenzeka mangabe siyakwenza ukuthi nibe lana sibukele ibhola sonke it was very nice for everyone ngiyacela nje noma singadlula siyesalanani singalimazani asihambe nemakhaya kahle so manifuwe gentlemen, let's wait a little bit. Opa evanas everything nalabani. So manifesta kuti kube mnandi. So let's respect each other. If we don't respect, we're not gonna do it anymore. Sazwana mphakathi. Sazwana mphakathi. Let's say a blessing for the people bawineke. Singabi nemoya. So opa kunento laba win game uzobayenzela yona ezimphakathi azange sisho ukuthi senzele wonke umuntu sishito ukuthi laba wina
gonna give them gift. So the gift what we're going to be, please, kungabi komphakathi. Kube le team le winning. Saswala comrade. Ngiyacela mphakathi wami.